We listen, we don't judge. Kade ngangibezwa ngase ngithi hayi namhlanje impela ke sishayele uShandisa. Sishayele uShalenthiwa njengesizulu siyalalela kodwa asijajana. Okay. Nisizulu angekho kakhulu ukuthi kuzoqala mina. Uyabona mina mfethu ngake ngelilanga lana ikhona into amagama angihlale ngiwasho ngaze ngawasho ngisho nase radio. Abo disco film promoticalism. Abo mandragability nationalism, abo polymorphonuclear granulocyte. Ngangade ngwatshele usithembiso kaKhambule ubhuti wami. Oh, kanti abagama ngekho ke wacika wekho ngisho lokuba khona. We listen, we don't judge. Siyalalela kodwa asijajani. Wemngane nami yalikhumbula lelikhanselela lihlala ngale elalibenze limsebenzi left and right abantu belincoma kodwa phela thina sasazi ukuthi kunento ebilibhebile kuze kube manje sekuphela unyaka wesi5 alaziwa lasho nabi yimina siyalalela kodwa asijajana. Wale mzana walibulala. Yeah, kunjani? Mfana yabona le ngeke ngihlale nayo phela mina ngiphoyisa mina. Ngeke ngihlale nayo le. Manje wenza ngifonela abantu. Ngiyafuna amaphoyisa. Mana uyiphoyisa kuzalo lapha ngisuke ndengisi. Ungafuni nje ukuyiphatha nami ngalamezo. Uyasho nawe ngisengilingisa mhlamba ngireport. Akudala ngiyareporta. Uthi asijajani nje manje wena uzama ukwenza. Yabona mina mfethu mase ngithi yabona ngokwe experience yami nawe echelon yami lapha kuzalo ngisengilingisa kodwa 60% ingafani ukuthi ngiphoyisa. Yabona noma kuthiwa ngemaphoyiseni manje mhlawumbe ungithathe ngisho u2 days ungaba qualified. Mina ngicela uvalele camera futhi vala lento beka